Ayike kuthe ngawo 2020 kwanobaba nje wayesemdala impela. Wafika wayelokhana engifonela athi hayi buyazi like ngifuna umakoti mina ngibona wena ngithi mina like ngimthathe as if like uyajoka lo baba. Akwazi ukuthi angaba nomakoti ongangami. So kuthe ngelinye ilanga wafika ekhaya. Wafika wakhuluma nabantu abadala. Kwawumuntu ongathi ulike ukhokha uyalobola. Yalobola. Okay. Usuvumile wena? Angivumanga. Okay. Angivumanga. Kunale nto ukuthi phela mase khuluma nabantu abadala nawe uzoba nale nto yokuthi usaba abantu abadala ukuthi hawo bazothini abantu abadala unqaba umendo or kunjani. So uthe mayifika ke ekhaya abe umuntu ke ongathi uyalobola that day. So mina there was uguy engangade ngithandana naye ngaleso sikhathi. Yes. Okay, ayike ngibizwe ke mina ngingena endlini. So kube nalanto ukuthi uyabazi laba bantu. So nami ngivene ngibe nale yancindezi. Ngithi yebo ngiyabazi. Okay, ayike baloboleke. Kube ukuthi kwangalelo langa athi uyangithatha uhamba nami ukuthi sengiyoba umakoti wakhe. Masifika kubo useyangifonela lo guy lo bengithandana naye because sasikade sisubonana ngalelo langa. Useyafona ukuthi hawo ngikulindile waye ungasaqhamuki manje ngithi mina sekwenzeke into kanje. Yes. Ngimxoxile. Okay, masifika kubo uzohamba like isufika Monday kube Tuesday, Wednesday uyahamba ubuyela la eGoli. Usuke emakhaya. Okay, like ngibe nale nto ukuthi hawo lo baba mdala, baba ngwa72, lo baba wa74. Futhi ushiyana nga2 years nobaba wakho. So ngicabanga ukuthi hayibo mina manje kuzomela ngilale nalo baba ngoba engaka. Uma silala kwaphoqelela ukuthi sanibonani babukeli bethu emakhaya. Igama lami ke mina ngokwazi ngatsayile ngiphamfasi lenkandla Mahlatha Mnyama nginibingelela ngilapha kwi-NEP podcast. Ningixolele babukeli namhlanje ngizokuvela escreenini senu ngenxa zeinkinga engithe ngabhekana nazo. Ngiyabhekana nesimo sokuhijackwa, so kwaba nokudubuleka phakathi nokulimala nje mhlambe ukuthinta kakhulu i-upper body. Mhlambe futhi ne-speech sami angeke sivume kahle because ngisena ama-stitches, but because umsebenzi kumele uqhubeke, abantu baseneyinkinga, abantu basafisa usizo, ngikubona kubalulekile ukuthi mhlambe angidonse isihlalo sami ngihlale ngixoxe nodadewethu noma ngixoxe na whoever ozobe khona ngaleso sikhathi okumele sikhulume naye. Njengoba ngikhuluma nje ngi-out from the hospital, ngi-right, ngi-stable, mhlambe khona sebeke baluza udaba lami but ngi-right. Yikho-ke nje ukuthi-ke kuseyila amaphilisi nemijovo nenkinga-ke yokulimala. So nizongizwa ngikhuluma esayidini, mhlambe nizolizwa iphimbo lami ukuthi alifani ngendlela ejwayelekile because of speech kusokuphazamiseka nendlela engilimale ngakhona. Kuyothi-ke mhla sengi-right ngibe sengilithola ithuba lokuthi ngibuyele futhi ngibe phambi kwenu kwi-screen, mhlambe ngibe sengilaphekile, nobuso sebulungisekile, neyinkinga nje eyidinga ukuthi ngibuyele esimeni engingazi ngaso konke sekupholile seku-right. So ngikhuluma nani nje, ngifake ne-mask, so mhlawumbe kungenzeka ukuthi i-mask yenza ukuthi ngingazwakali kahle, kodwa nginethemba ukuthi ngiyangizwa ngikhona. So i-podcast iyaqhubeka ngokuba vele abungiphoqi ukuthi ngivele, umuntu esuke sihlangane ngaye ilo enimbonayo njengamanje phambi kwenu. Ngiyabonga nje kakhulu ngesupport ngesikhathi ngisasesibhedlela. Ngiyabonga kakhulu kubantu abangithintile nabafikile bazongibona. I'm stable, ngi-right, bengayona into personally, it was just a pure hijacking, bebe ngiphuca imoto. Basically lokho. Namhlanje kangihambi ngedwa, ngihamba nosisi wami olapha phambi kwenu.
mhlawumbe kuzofanele ukuthi anibingelele ayichaza ukuthi ubani wakwabani isibongo kungani ekanye nathi namhlanje. Okay, igama lami mina ngiwumbali ngowakamngwe from Emzimkhulu. Yes. So ngidecide ukubhalela kule podcast cause khona la ngifuna nami ukuthi ngisizakale khona cause ngibonile ukuthi abantu abaningi bayalithola usizo la ekhaya. Yebo sisi. So mina ngiqhamuka kahle emndenini one background ebhedi, ngisho kanjalo. Yebo. Cause ekhaya nje ngingathini, ekhaya kubuka babami lapho ezalwa khona baningi impela, ngicabanga ukuthi mhlambe badlulile phako 10 abantwana abazalwa umama wakhe nobaba wakhe. Yebo. But mongathi wenza research uyabheka kubo bonke akekho ongathi like unempilo right ecacile. Especially laba besilisa abangcono ilaba besifazane cause nabo ingoba beganile. Yebo. Uthola ukuthi mhlambe kulapho beganele khona la isimo sakhona esibafike bathola isimo esi-right, bashiya lesimo sakubo esibhedi. So ke nathi ke sikhule ngaphansi kwaleso simo ke esingekho right. Mina kumama wami siba yi5, yimina omdala, then ngilanye umfana, then kuba ama-twins, then kuzoba yilasibona. Yebo. So njengoba sika nje siba yi5 kuzothini ekukhuleni kwethu nje impilo yethu ayikazi nje yaba right. La ubona khona ukuthi ngaze like ngingane nje ngi-right, nginakho konke engikudingayo ngiyakuthola, konke nje ku-right. Thina sikhule kanzima, even esikolweni bekubhedi. Yes. Bekubhedi. Kodwa ke ngoba phela ke kuyazameka ngalondlela ke ukuthi umzali uyakhona ukuthi especially umzali wesifazane uyakhona ukuthi ingane zakhe akhona ukuthi ayibambe ngamazinyo. Kunjalo, yeah. So thina ke nje sikhule nje ngisho kahle ngithi sikhuliswe igrant. Uhulumeni sikhuliswe nje igrant. Mina njenganje nomntana omdala like even ifamily abantu bengile ngane nje esizilekayo bengiphiwa impahla nje impahla khona omnye umama nje ngize ngimkhohlwe wefamily owangiphi nje icathulo zesikole. Even ethengele ingane zakhe impahla like mangabe khona lento ukuthi mangabe ningane thola ukuthi umzali ukuthengele something ube naleyanto ukuthi ayangiyithandi. Like ubethi mayithengele ingane zakhe mayithola ukuthi ingane zakhe zithi azithanda ubicabanga mina ukuthi hayibo ukhona umntakabani vele lempahla like yena mhlawumbe angafika ayijabulele nangempela ke anginikeze lezo ingubo nangempela kube into engijabulelayo. So since ngishilo ukuthi i-background ibingekho nhle nje ngalendlela yokuthi ubaba wami ulamana nomoya umfowabo, so lo mfowabo dayi ubekade eganiwe nonkosikazi, so khona udadewethu ozalwa unkosikazi walo. So besi close kakhulu naye sikhula, into esiyenzayo besenza sonke. So ube nomngane, kuboka nomngane wakhe beku right benginesiphaza shop ukuthengisa. Other day uthe wathi ngimphelezele uvakashela umngane wakhe saya. Kuthe masifika lapha esiphaza shop wasahlala siyadlala. So kwaba nalento yokuthi like iesiphaza mangabe kuthengiswa kuyane kube khona lezi zinto lezi abazibonayo nabo ukuthi azikho right, bayozilahla. Yes, ngiyabona. Kwakhona ngelinye ilanga kwabakhona ukuthi babelahla amaplango. So ekhaya kwanginendlela ikadesign ukuthi yakhiwe. Sawathatha lawo maplango nosisi wami wathi asiwathathe lamaplango mhlawumbe ekhaya ngafika enza umehluko. Ngafika size. Nangempela sawathatha. Nangempela ekhaya sathi sifike nalawo maplango bajabula ukuthi hawu nicabange kanjani lento cause sasabancane mhlawumbe umunye wena 6 umunye na 7 cause silamanela fishane. Bawathatha ke lamaplangwe nangempela asebenza wenza futhi umehluko kwathiwa nisebenzile. Ngelinye ilanga saphinda khona uthe kanti simasifika sofika uqeda kodwa mabeqeda kodwa bakhipha izinto ezindala bayalahla. There was amakabisha wayelahliwe lapho. Sacabanga ukuthi ekhaya kho shebe. Sawaqoqa sawahlanganisa wakusawangabikho ugesi uthi emakhaya. Kwakukhona namakhandlela esiphukile.
sawathatha khona ephuke njalo sathi mesifika nawe ekhaya amakhandlela azowenza ozofika sebenze yebo nangempela futhi nje sasilezo ingane enjalo nje sikhule nje ngaphansi kwaleso simo like uthola ukuthi njengomntwana wena awu understand ukuthi wenzakalani unhlela unaleyanto ukuthi even esikolweni uhlela ungenamali yokucare ezinye ingane uzofika zinemali esikolweni ngelinye ilanga mina ngaze ngakhala ngingafuni esikolweni ngami egate ngathi angiyi umama waze wazama wofuna i50 cent kamakhelwane wanginikeza ukuze ngikwazi ukuthi ngiphume phambili esikoleni because nganginaleyanto ukuthi mina ngihleli ngingenamali ezinye ingane ehleli inemali esikolweni kanti mina why so sikhulile ke nje kuleyo mina ngaze ke kwaukuthi ngiyahamba ekhaya ngahamba ngathi mina ngiyozihlalela kagogo okay kagogo wami bekufishane mina ekhaya ubujampa nje umgwaqo ufike bengiyihlalela khona ngikhulele khona nje isikhathi esikhulu ngihlalela nogogo ngiye ngaleso sikhathi ekhaya nje kunzima ekhaya even ukuphatha isikhaftini esikolweni bewunzima because uzothi like nabangani umunye uzofika ephethe isinkwa uzophaka uphuthu namazambane because awuna choice ngiyasazi sosimo ayikho into ozoyenza awuna choice uzophaka lokho khona uhambe esikolweni even umama wakho athi asiye edrobheni kusasa awunasicathulo komele uthathe lezi zesikolo because isikolo zona ezihleli zikhona ke icathula even esontweni mina bengifaka izicathulo zesikolo manje kuyiwe esontweni because ngikhulele endaweni like eyiwayo nje esontweni bengimele ukuthi ngifake izicathulo zesikolo mengesontweni so kwaze kwaba ukuthi ke nje isimo esijwayelekile sekunje impilo yethu ke kuyajwayeleka kwaze kwaba ukuthi ngo-20 I think kwaku-2012 mama wathola umsebenzi kwi-community nje wayesupervisor phofu ngizothini like kwangasiyo ukuthi umsebenzi ozomholela imali etheni kodwa kona yayizokwazi ukuthi yenze umehluko okay wawuthola ke lo msebenzi kwangafana ke nakuthina kwangafana because abantu bebehleli besho bethi yo nina uma wenu ningamkhohlwa noma sekuthiwa niphi okanye ninani because ngendlela azama ngayo ukuthi nibe ngcono kanye nibe nempilo engcono angimelanga nimkhohle noma ngathiwa ngisho ngathiwa uholi 200 la usebenza khona kumele wenze sure ukuthi nje u100 uphuma wakho because unithwalile uwevuka nani beningani bonakali nje ukuthi omunye azathi yazi ngendlela uma wenu anenze azama ngayo ukuthi anenzele izinto nize nibe ngcono ngisho nakwezinye ingane ubonayo ukuthi zona kunemali emakubo ziphuma khaya ngcono kodwa mase niqhamuka nani akufani nani niba nayo lento yabo ethi niphume ekhaya like bengize ngibe nalento ukuthi ukuthi khona ingane ke ebejwayele ukuthi ifike ekhaya like ezabo auntie lezi ehlala esilungwini kanje ubone ukuthi even befikile like banalento ukuthi bayangcwasa nina cause yabo vele ni kuyabhedo kwenu kodwa ke benginandaba khumbula nje other day ngihamba nabo like vele mina ngizihlalela emakhaya like bona bahlalela endaweni eright kodwa the other day bayakhuluma like ngiyabona ukuthi bakhuluma ngami like bangijumpisela bakhuluma ngesilungu because angisizwe ngizobona sebehleka like nginga understand ukuthi abahlekani kanti bahleka mina like angazi ngengisho namanje ukuthi ngizothi babekhuluma ngani because ngangisamncane ngaleso sikhathi ngangaka understand ukuthi mawukhuluma ngesilungu nje uthini hayi ngazama ke ngafunda kaze ngafika ke ka grade 12 ngebhadi ke azange ngize ngaphumelela kufanele futhi azange ngize ngaphumelela ka matric kodwa umama wayikhona ngaleso sikhathi futhi ezama ukuthi iuniform ubuhlelo right esikolweni ubukeke ku right phambi kwezinye ingane yonke into ibe right so wabamngena ke nje mina ngikhule nje vele umuntu ohlalela ekhaya ungasebenzi ube umuntu ohlalela ekhaya uma wami uyena ubekade provider uyena obezama bese ngincedise ke nale mali yokuthi uholele ingane
ayike after matric ngithi umatric ngawenza ngo-2019 Okay. ngangaphumelela ke ngo-20 ngaphunyelwa yiSAP ngo-2020 ngaya ngayobhala nakhona futhi Akangahlangana. kwabhida ayike kuthe ngo-2020 kwanobaba baba nje wayesemdala mpela wafika wayelokhane ngifonela athi hayi boyazi like ngifuna umakoti and mina ngibona wena ngithi mina like ngimthathe as if like uyajoka lo baba akwazi ukuthi angaba nomakoti ongangami so kuthe ngelinye ilanga wafika ekhaya wafika wakhuluma nabantu abadala kwawumuntu ongathi ulike ukhokha uyalobola Yalobola. Okay. Usuvumile wena? angivumanga Okay. angivumanga kunaleyanto ukuthi phela mase khuluma nabantu abadala nawe uzoba naleyanto yokuthi usaba abantu abadala ukuthi hawo bazothini abantu abadala unqaba umendo or kunjani so uthe mayifika ke ekhaya abe umuntu ke ongathi uyalobola walobola that day so mina there was uguy engangade ngithandana naye ngaleso sikhathi. Yes. Okay ayike ngibizwe ke mina ngingena endlini so kube nalento ukuthi uyabazi laba abantu so nami ngivene ngibe naleya ngcindezi ngithi yebo ngiyabazi. Okay ayike baloboleke kube ukuthi kwangalelo langa athi uyangithatha uhamba nami ukuthi sengiyoba umakoti wakhe. Masifika kubo useyangifonela lo guy lo bengithandana naye because sasikade sisubonana ngalelo langa useyafona ukuthi hawo ngikulindile waye ungasaqhamuki manje ngithi mina sekwenzeke into kanje. Yes. Ngimxoxile. Okay masifika kubo uzohamba like isofia Monday kube Tuesday Wednesday uyahamba ubuyela la eGoli usuke emakhaya. Okay like ngibe naleyanto ukuthi hawo lo baba mdala baba ngwa72 lo baba wa74 futhi ushiyana nga2 years nobaba wakho. So ngicabanga ukuthi hayibo mina manje kuzomela ngilale nalo baba ngoba engaka uma silala kwaphoqelela ukuthi like walala nami ngaleyo ndlela lala ngayo nami kodwa like ngangikhala because ngangibona ukuthi ishuthi impilo engizoyiphila le ukuthi ngizohlala nalo baba. Uma ngimtshela lo guy athi ngimtshela ukuthi senginesimo esikanje kanje angitshela ukuthi buya lapho ngithi uma ngibuya la ngizothina ekhaya athi yena buya uzobona ukuthi wenze njani sobona ukuthi senze njani. Hayi ngingasazi ke manje ukuthi eyiphi kumele kahle ngiyenze. Hayi ngempela ke ngivele uthi ngolunye usuku kubo ukuthi kumele ngikhaya yakhe khona izinto ekumele zenziwe ekhaya bese ngiphinde ngibuye futhi. Okay mangifike ekhaya ngifike ngiwumuntu ngithaya ngisaphinde mina lapha. Yo hayi kwabanzima ke lapho. Kwabanzima kakhulu. Ngangithola izithuko nje. Even abanye befamily bazokutshela ukuthi kanti bowuthwenzani. Abanye babodwa bathi ubuyele lo mfana because wamfana wasendaweni ubuyele usibanibani lo ngenalutho uzokwenzelani uzothini nje bekhuluma izinto ezibhlungu kodwa ngathi kodwa wona lapha ya ilanga saphindi khona to the point ukuthi ngaze ngafonela umunye uanti wami ngamtshela ukuthi aunty kunje kanje wathi vele uhambe vele usuke lapho ungatshela umuntu ukuthi uzela kumina ungatshela umuntu vele uphuma uhambe nangempela ngaphuma ngaya kaMalume ngafika ngaqoqa impahla zamalume zami ezinkulu ngahamba nginjalo lapho ngangizodlula edrobheni ngathi anginandaba noma ngabona ubani nginje anginandaba. Okay kudluleke lapho kukhulunywe ulonalo emphakathi even emphakathini ulonalo wayine story sakhe ukuthi ubuyeleni lapha ya
ulo nalo wayene story sakhe ukuthi hayi omunye athi hayi ubuyela ukuthi nomunye athi hayi ubuyela so ukuthi nje wonke umuntu wayene story sakhe futhi ngase ngiacceptile ngathi anginandaba because egcineni kosuku angeke baze bangenzele lutho nga accept ngathi hayi kulungile. Okay, ngawo nalo nyaka umama wazama futhi wathi ongcono because umatric wekho so kanje awuzame ke mhlawumbe noma wenza noma uyofunda noma icomputer. Ngazama ke futhi ngayifunda ngaqeda ngasithola certificate. Okay, kwenzeka into eyenzeka ke kulowo nyaka kwa 2020 uphela ngilonyaka kwangine covid ngakhulelwa. Ikukhulelweni ngami kwabuyela lapha ya futhi ukuthi shuthi yona into ayibuyela le ubuyela ukuthi like babekhuluma ngalendlela yokuthi babesho ukuthi nje kwalo mfana ngeke ayikho into azomsiza ngayo. So umuntu okukhulisa uyile mfana lo uvela ujola naye kwaseqaleni. Yebo yena. Okay. Uyena. So ayike babekhuluma ke lapho ke hayi kuthi nje hayi lo mfana okokuqala lo mfana siyamazi uyawathanda namantombazane ayikho into engcono azomenzela yona. Ngo-2021 ngamthola umntana ngoMeyi. Ngawo-2021 shame umfana walenza iqiniso wayovela ekhaya because naye wayesezwile ukuthi vele inkulumo zikhona ke vele since kwenzeke lento and futhi kuphinde kube semphakathini umphakathi owodwa. Ngempela ke ayovela ke ekhaya ngibe umuntu oganayo ke ngaleyo ndlela. Usugana manje kubo mfana lo. Okay. Ayike noma ngeke ngize ngingene into details ukuthi mase ngiganile ke kwenzakalani nakhona ke emzini kwaba khona ke izinto zakhona ke like emzini ke vele ke emzini akaze kuba mnandi kube yes kuhleli kunjalo ke kwaba yilonto kwaze kwaba ukuthi ke umfana uyazama ukuthi ayokwakha iqhokovana lethu lapho sizokhosela khona naye ngaba nengane ngathole yesibili ngo-2022 zi2 manje. Okay ke sithi text kanjalo ke isimo ekhaya ngaleso sikhathi asikakashintshi sisenjalo nje ikhaya kusenjalo kuyabheda even umama wami kulomsebenzi athi uyasebenza kuyabheda waze wabu uyakha wakha lapho ikwakhe la ekhaya khona wakha 2 room weyitina lezodaka lo lasemakhaya ngiyabona wakha lo 2 room waqale wakha nje wa 1 room kwaya wa extend linye side waba 2 room lo 2 room but wazi ngathi angazi uzosho ukuthi khona abantu abaphilayo abahla utekile like elinye side ume kanje ume kanje lo 2 room lele linye ikamero futhi ngihleli ngiyibuza khona lo nyaka kwafika isiphepho ngilapho engiganele khona kwaphephuka indlu la kulomzi engiganele kuona le ngangilele kuyo yaphephuka yasuka lonke uphahla shit sanethwa singaphakathi ngayibuza ukuthi ukube ekhaya abanjani because ngangazi ukuthi leandla abahlala kuyona leandla abahleli kuyona ngangisho futhi ngithi ayihambile ngenhlanhla ngoba uNkulunkulu khona futhi nayo uyasazi isimo ukathi angizukwenza into la mhlambe ekulindeleke ukuthi ingenzeka khona ngizoyenza la engalindelekanga ngakhona lo 2 room but wazama kumama wathenga ama blocks wakho round ngilapho emzini ngatholwa ngaqashwa kulento ama assistants yabakhona okay ngasebenza ngazama naye ngathi okay since nami khona la ngibambe ngakhona asizame siwu roof around because nalapha abantu basebekhuluma why kanti lo uba wayevele wakha like uba wayevele wakha noma 2 room ngalama blocks akhe ngawo lo round mhlawumbe ngabe wabangcono nje benalezo inkulumo ngathi mina cause nami sekhona la ngibambe khona asizame ukuthi uroof because emakhaya isikhathi esikhulu o round barufa ngenxa inca nayo inca kutshani utshani kuyadura. Okay.
Okay ke ayike sazama ke sarufa ke waphela ke ukurufa ngo-2022 2023 kwangahlangana ethi uzozama ukuthi like awuplastele awufaka ama-window kade wayibalisa ukuthi kumele ngenze kanje ke manje kungahlangani 2024 kungahlangani still so kuthe ngo-2024 ngazo lezi zikhathi yes waqala wagula which is last year waphathwa ikhanda ke into ongeke uze uyinaka ukuthi like ingazibulala umuntu waphathwa ikhanda lamqala nje ngo-October November December washona December simo sabuya futhi kwabanzima lo muntu ushona uzele unengane mina njengongibona nje la angakabi nayo ngisho 25 years ngingane yakhe yokuqala ngiyacabanga ukuthi lezi ezidlandela mina shothi zingakanani njengoba zisele zinjalo sezidiphende kimi zonke lo olama mina ke umfana yena akasekho ekhaya kuseMpumalanga sokusele laba bayi3 mina ngaleso sikhathi ngiganile mele nginake inkinga zalangizile khona ngeke ngithi ngingapha ngibe ngingapha kodwa manje isimo sigcine sesingiphoqa ukuthi ngenze kanjalo ukuthi ngithi ngingapha ngibe ngingapha like washona hayi kunzima njengoba kusanzima namanje kunzima kakhulu uthe maqala unyaka lo waphoqa ukuthi khona bezawuqala i-high school ababayithuba laba bayithuba besibe i-high school kumele athengelwe uniform lo esikoleni khona imali ikhishwayo mangabe kuqala unyaka kwaba nje nzima ke manje kwabanzima nje till now yonke into eyenzakalayo idinga imali to a point ukuthi kuthe makumele ngithenge uniform khona imadlana ke eyathi mangabe the time eshonile umama kwaba nalezi imali lezi ufike kuthiwa iminikelo kanje ubaba wathatha lo mali wanginikeza wathi uzozama ukuthi ubathengele uniform ngathenga kwaphelela endleleni kwaukuthi kumele mhlawumbe ngizame ngenye indlela ngiboleke ke nake bantwini like mawuboleka imali emntwini usuke unalela themba lokuthi hayi ngizohlanganisa ngizoyibhadala uthi kuseka kanjalo kuqhamuke okunye futhi because njengoba ngisho ngithi sebexhomekeke kimi yonke into kuthiwa sisi mina ngishoda ngokuthi lapho kumele uphinde futhi ulokhani uyoboleka imali ulokhani uthi hayi ngizokhava kungakhaviki because imali engasho ngithi nje imali esixhomeke kuyona abanye abaxhomeke kuyona ile yabo yegrant ene kule mali yabo yegrant kumele wenze yonke into kuyona ba amantombazana laba bayi2 umuntu oyintombazana unezidingo zakhe umfana lo mfana yena unayo lento yokunderstand ukuthi aphinda understand laba amantombazana banalo kanga understand banale angazathi noma ngizathi bane peer pressure or banani kodwa nje banayo lento yokunga understand so kancane uzomuza umuntu ozathi sisi anginento ethile ngishoda ngento ethile and motho uyayibuka nayo lento athi ushoda ngayo into serious so kuzomela uzame ngendlela so izinkinga beziziningi kakhulu kulonyaka ngazi ukuthi ngingabala ngithini phelele kuphi ngiphele ungaqalaphi ngiphele kuphi nje zibe ziningi kakhulu ngapha nami nginezami ingane so
umyeni wami lo engihlala naye namanje angikaze angimtsheli lutho ngithulele ngiyabona ukuthi ngiyalimala ngaphakathi because nginale nto ukuthi uzothi ukuthi naye ke fana noma ngamtshela akukho lapha ezosiza khona because naye unalo itoho ngiyavuma but itoho lakhe ukuthi aphilise ingane zakhe naye aphile kuphele kanjalo akusiyo ukuthi itoho elitheni futhi ke noma ngathi unalo lelo toho angeke athi nenkinga zakuba phinda naye inkinga zasekhaya so inkinga zasekhaya kumele ngidile nazo mina so since bengishilo ukuthi kunalo 2 room abahlala kuwo ongathi uyangena kulo 2 room kuleli linye side ungathi phandle uyakhona ukukoba umuntu ophandle ukhulume naye ephandle kwendlini then kubulo round you ongapheli ngithi mhlawumbe una 5 years lo round wakhe awupheli nje ngivele ngingazi ukuthi kuthi sekuthi kuyahlangana even umama mhlawumbe la naye layelele khona akalalanga ngokuthula cause uyayihlele ebalisa ukuthi enaliyanto ukuthi even ebona something uthi thenga lento ethile athi hayi ngiyoyithenga masingo round ngiyoyithenga masengiqeda round wami even uthi hayibo la ikhani na TV anithenga iTV phela athi nayi ngizothenga masengiqeda round ngizoyithenga masingo round lo round wakhe aze washona ungazuduma usenjalo nje and futhi angazi ukuthi uyozuphela imali yangalaphi angazi kuyimanje bayangifonela labo lingane lezi ngithi incane bayafona sisi like kunalento le yake emafoni no WhatsApp ufike umuntu othengisayo enze iWhatsApp group ufike send impahla lapho ukuthi mina impahla imali ethile na impahla imali ethile uzofika bengiforwardela lezo impahla sisi ongithengelele phela lapho ngivele ngingazi ukuthi ngizophendula ngithini because ngiyazi ukuthi angeke ngikwazi angeke ngize ngikhona ukuthi ngibenzele zonke lezi zinto abayicelayo angikhoni even lo omfana unebhluke engithi liyi1 sindiqale lo nyaka lesikole angisakhulumi ke amabhluke ke lo ukuthi nje uyihlalele endlini ukuthi nje okuswenka ayike okuswenka akanawo nje mangabe ethi ngedrobheni uzoqala ahambe hayibo uthathe bathi ngilithathe kubani unangakulova I think una 17 so mdala khulile sekhulile uyafunda esikolweni wenza ugrade 10 because last year bebenza ugrade 10 uloyithwini bebenza igrade 10 netwin lakhe kwathi ngoJune wephuka yena edla ebholini wephuka wayeka wabuyela this year waphindela grade 10 letwin lakhe la ka grade 11 so ufunda ugrade 10 nalo ngithiwe last born baka grade 10 buyithwini ngikhuluma ngabantu ebengithi ngibacabange ngisho manje kebusika ngithi ubaba bagqokeni abanama tracksuit ngithi ngiyazama indlela yokuthi ngaleso sikhathi ngivele ngazi noma ngizoqala ngapi angithi nje ngiyasibalisa isimo sakhona so njengoba manje basenobani ekhaya basenobaba ubaba naye akatohoza ubaba uyatohoza like amatoho wake emakhaya ilamatoho nje ukuthi ube kupisiza kula matoho nje abhidayo uyabamba lawo ma piece job nyana ngaleso sikhathi phinde kuphele naye since etohoza umuntu vele ahlale avela gule nje uzothi ngiphethe unyawo ngiphethe ukuthi even mina nje ngumuntu ohlele ongenampilo kahle ukuhlala ugule ngihlale ngigule phofu nakhona eguleni kwakhona uzophathwa into nje like uzovuka uze ukuthi laza buhlungu unyawo luzoba buhlungu nje lube buhlungu ungasazi no mhlambe ile stress enginazo noma
ngiguliswa yini, uzovuka uphethwe ikhanda ukuze ukuthi elibhlungu. Ngazi ukuthi mhlawumbe leziqase enginazo noma yini. Because manje njengisho ngithi bathathu labantwana baxhomekeke kimi bobathathu. Yeah. Ake bangibhalela ensukwini uzothi lo intombazana uzobhalelwa ukuqala. Athi sisi ifoni yami ayikho right. Cela uthenge ifoni unginike leyo yakho nayo. Ngithi okay. Kusasa ngizobhalelwa umunye. Hayi sisi yazi ifoni yami ayikho right. Ngicela ukuthi uthenge ifoni unginikeze leyo yakho. Ngithi okay. Ngakusasa ngizobhalela lo mfana. Hayibo sisi yazi ifoni yami la iyabheda ayizwakalisi inenkinga yespeaker awulokhuze awuthenge enye unginike leyo. Manje sengigcina sengize angisazi because manje ngizonika muphi ngeke muphi. Ngalala ngamele kuthengwe ingubo nje kuzo December. Mina ngihlezi ngicabanga ukuthi konje ngizosuke ngenze kanjani. Ngizoqala phi? Kade ngiboleka imali ngimane ngibenzela lokho kokunye lokho ngibenzela. Manje angisazi ukuthi ngenze iphi ngiyephi. So sikhuluma abantu abasemzimkhulu. So wena ufika kanjani ke ngapha eGoli? Mina ngifike eGoli ngokuthi ngizovakasha. Okay. Ngivakasha kumnyeni wami. Okay. So evakasheni wami umyeni wami ngimtshela ukuthi since isimo sesekhaya uyasazi ukuthi sime kanjani. Bengicela nami ukuthi mhlambe ngiyengizame ukuthi ngimakethe ngibone ukuthi ngihluleka kuphi. So ingimaketheni kwami kade ngimaketha akulungi. Enye into engilimazayo mina angiyena lo muntu ngizothini. Angiyena lo muntu okhalayo like ukuthi uthanda ukulila ukubalisa like angithandi ukuthi ngilokhane ngidatshukele okanye nginjani. Even ukukhala ke nje lokho ukuthi ngikhiphe inyembezi angikwazi. Umuntu angazathi hayi right lo. Yonke into right. Mina ngiyilo muntu ohlele ngithanda ukuhleka. Mina ngihleka ngisho isimo sibhedi. Isibhedi ngiyilo muntu ohlele ezihlekela nje. Ngiyathula futhi nesimo sami ngendlela enginesibindi ngakhona ngiyazithula. Even ngisho noma mama angaze ngakhala. Ngiyabona ukuthi lento shothi ingilimaza ngaphakathi. Because ngihleli ngicabanga ngithi yazi mhlawumbe ukuthi ubukhona ngabe ezinye izinto azenzeki ngendlela ezenzeka ngakhona. Because yena ubekwazi ukuhandlisha isimo. Ubekwazi ukuhandlisha isimo. So manje umula usavakashile ngokuzofuna amatoho noma usazofindela emuva emzini. Kuhamba kanjani emzini? Emzini since ngishilo ukuthi angisadependanga la emzini like senginakami. Okay, which means senenexhokovana lakho nomyeni wakho. Kuselibani kule xhokovana nje banila nobabili? Akusilanga umuntu. So lo omfana wasekhaya cause indawo eyodwa. Yani ngithi uboyo yolala khona. Since phela ke emakhaya abuye igango nje lezo zinto kanjalo. So uyanaye ke ayolala khona. Uma kwinsuku zesikole aphathe impahla zakhe yavuka geze khona esikoleni. So izingane zenu nize nazo la zila eGoli. Zifunda la eGoli. Azikakafundi. Uzubona ukuthi lo omdala bekufuza ukuthi uyagrade kulonyaka ecrash. Okay. Befuza ukuthi uyagrade. So abantu bayangibuza emakhaya why ungabuyi? Like ngiyacabanga ukuthi kuzomela ngiphinde futhi ngiphinde emakhaya. Ngizofika ngithini inganeni lezi zasekhaya. Ngizobuya nginje. Ngizobuya nginje kubona. Bebengakafundi bebengakasiqala isikole. Kodwa lo umdala futhi ukuthi aqale isikole next year. Bangaka abantwana babili manje? Babili. Umdala nangakhe? Umdala una 4, omncane una 3 so balamanela eduze. Basically isikole vele akakabi ukuthi ulo mdala kuyikhane ezoqala.
next year. So manje naye angazi because like njengomuntu ofuna ukuthi ngithole itoho, angisazi noma ngizomele ngimsemakhaya noma kumele ngimfunele la isikole because nobaba wakhe unale nto ukuthi awukwazi phela ukuthi ungahlala eGoli ungasebenzi uyihlalele nje. Because angithi uzamile wangathola, so ke kuzomela ubuyele ekhaya. So into yakho okufusita ukuthola itoho isithini ngalomuze nawakha nawushi enawakha niphume ekhaya likhulu, ithini ithi usuzosebenza eGoli uhambe ngokuyovakasha ekhaya, o usunento ethi kwawena umendo sekuyinto ibona ngazuthi yabe yiphutha wasekuqaleni? Hayi, angeke ngize ngisho ukuthi umendo kwaba into eyiphutha because umini wami lo akanankinga nokuthi ngingalithola itoho. Ukuthi ekhaya singisoya ngaleso sikhathi siphinde sibuye, like sifuna umuntu ozoba khona ukuthi agade ukuthi kungamosheki izinto. Yeah. Because uyabona naye ukuthi ke like isikhathi esikhulu umuntu wesilisa ubuye abe nale nto ukuthi angafuni ukuveza ukuthi naye uyehluleka. Okay, yeah. But sometimes umuzwe mesho naye ukuthi yazi ungasebenza yazi ngaba ngcono. Okay, ngiyathola. So le relationship yenu mhlawumbe ngizolokhu ngibuza nje umbuzo ivinto bengithi angikhulume kakhulu ngoba ngilimele, but umncane kimi yebo, umncane ulingana nabakwethu, ulingana naye lo ukuthi nangaka ulingana naye lo mhlawumbe unilamana eduzane futhi ulingana nowesibili oyilasibhoni kwethu. 23 unumber 3 igcineni ya ulingana no number 3 kwethu. So ngizoxoxa nawe njengosisi wami omncane. Besides experience nezimo usudlule kuzona empilweni, kodwa kukhona isikhathi la kumele khona kuhlahlale bukhunjuza ukuthi uyingane. Izimo zobudala ziyasingamela, maze singamela sicabanga ukuthi sibadala, and masicabanga ukuthi sibadala leyo mcabanga isimoshela isikhathi kuze kushaya isikhathi la esisifila ngazo ukuthi khona isikhathi sisishile. Ufica ukuthi nakhona lapho isikhathi kahlahla sikakushiya, okuthi impilo ilokhu igijima wena uyahluleka ukuficana noma ukufika kule staff sespeed ehamba ngaso. At the age or at your age, which I believe ukuthi nje usho ukuthi awafiki na 25, at that age usemncane kakhulu, and I'm glad ukuthi ufikile la, and nginethemba futhi ukuthi lokho okuzele nababukeli bazokwazi ukukusiza khona ukuthi Jesus saya kukhona. Inqumo esiyithathayo nadadewethu ziba ilezi inqumo ezithi siyithatha kakhulu ngenhliziyo ukunengqondo, ikakhulukazi ebuncaneni bethu. Lensizwa le ibuka njengensizwa ekuthandayo futhi eyimisela ukuyivuka nawe, but umhlaba esiphila kuwo umhlaba esinganayo igaranti ukuthi kuyothi kukuphi kube kukuphi. Asimazi ukuthi uNkulunkulu uyomgcina kuze kube nini. Sorry nje ungene emlonyeni. Lento oyishoyo into ekade ngiyikhuluma naye izolo. Ngithi yazini ngiyabona ukuthi like uyafisa nawe ngenhliziyo yakho yonke ukuthi ungenzele konke engikudingayo, futhi kade uvuka nami, kodwa angazi ukuthi kusasa sizovuka konja sizovuka uphi.
kungenzeka kusasa sivuke uthulile. Mina njengoba ngidiphende kuwena, mangingavuka uthulile kusasa ngizoba yini? Kuzoba ikhani ngisukuma ngithi awuthi ngingilwela impilo yami. Mhlawumbe kuyobe sekulate. Thola ukuthi mhlawumbe kwezinye izinto angisaqualify. So amaphutha omngane samba nawo sesifike nawo la. Fortunate wena amaphutha akho omngane usawathwele useyingane. Njengoba ngisho nje ukuthi kuwe ngizokhuluma njengosisi wami omncane. Ukufeyila kwakho isikole kwakungasona isizathu sokuhlupheka nokuthi isimo sasibhede ekhaya. Kwaba izinqumo zakho nje nokudembesela lawa udembesela khona nalapho mhlawumbe ungenzanga kahle khona njengoba nje sizingane siwenza sonke amaphutha. Wasushoda ngomuntu ozothi phindela ulungisa ugrade 12 wakho. Ufail ugrade 12 athi umuntu uphindela futhi. Ufail athi umuntu uphindela. Kwase kufika lo baba lo empilweni yakho othini usefuna ukwenza umfazi wakhe. Wena at that point ufuna into ezobukeka njengento ethi at least you've achieved something, even though ungamthandi lo baba noma ungafisa ukuba unkosikazi wakhe. But njengomuntu esifazane uthi at least kuzoba nayo into ethi ngibambelele kuyo. Angithandi ukuba semzini, angithandi ukuya uhlala kula baba. Kodwa ngoba yinto le esiqhamukile yavela ekhaya mhlambe nawe angayiqhenya ngayo ngami ukuthi at least ngiuseful. Angumukele lo mendo. Which is elinye lamaphutha akho lela, because lalikudonsa lemuva likubambezela ngempilo. But manje siswami asingabe sisabuyele emuva. Asike sikhulume ngemanje. Imanje lithi umhlaba unamathuba amaningi aphambi kwethu kodwa thina singawaboni. And lawo mathuba lawo asiwaboni ngoba we are consumed by i-environment esiphila ngaphansi kwayo. Uyabona ungathatha ingane uyifake hostel. Yomfana uthi ufuna ukuyikhulisela hostel. Kuningi osekuzoba ihostel ekhanda lo mfana, not saying ukuthi impilo ase hostel wrong. Kodwa it takes a big person with a big courage ungaphili ngaphansi kwesimo akakusona. Uthatha ingane uyifake lokishini uthi ayikhulele lokishini. Ukhulisa lokishi lapho. Kanjalo nengane uyikhulisele emakhaya. Ukhulisa ingane ezoba nomqondo asemakhaya. So indawo obeka kuyona umuntu iyamshape umuntu abe yileyo nto. Nokucabanga kwakho kungacabanga ukuthi kuze kudlulele kuleyo ndawo. Ngiyazi ukuthi unkosikazi womuntu akanconywa. Usemncane umuhle. Kuningi esikwaziyo ngabantu besifazane osekubheda empilweni engakuboni kuwena. Kodwa ngenxa zesimo ophila ngaphansi kwaso, inkinga zakho sizizwa uma ukhuluma ngomlomo. Akukho la ngathiwa khona wena ufuna ukuya khona empilweni ungakwazi ukufika khona right now. Iminyaka yakho ayikuvumeli ukuthi njengamanje phila isimo sokuthi ube usizi, ukhalela usizo ebantwini. But i-environment inendlela ukhule ngayo isikwenza wakholela ukuthi vele vele wena ulungelwa lutho. Umuhle ukube umuntu uhlangana nawe engakwazi endleleni engazazi inkinga zakho, engakuthatha akuphi ithuba elikhulu. Ithuba lichithwe uwe uthi ngoba mina nginjani, ngoba leli thuba lingifanele. Mina kuukuthi nokuthi. Amaphutha ethu neyinkinga zethu esibuya kuona awangadetermine ikusasa lethu. Usengabuyela even nase high school, but I'm not saying phindele high school because usuzele. But kusukela namhlanje qala uthatha impilo yakho uyibuke ngelinye isoke manje. Si associate
nabantu abaphumelele nabantu abanendlela abayihambayo zihluphe ngontanga yenu obabona bedrive imoto obabona bevuka ekseni beemsebenzini. Buza kontanga yenu ukuthi bafike kanjani. Even if kuqala ngokuthi umuntu la kwi-podcast ukupha itoho lokuthi uyoklina, awungaklini ukuthi wena ufuna ukuba yiklina kuze kuyovala usemncane. Awuklineli ukuthi ufuna ukusiza izingane emumva ekhaya because kwawona useyingane. Uklinela ukuthi at least angibe nepheshana. Angihambe ngiyokwenza ikhoze ethile, angihambe ngiyokwenza license, angihambe ngiyokwenza into ethile nethile. Maningi amathuba i-internet nje obikwazile ukuthatha izikubonisa i-podcast yethu, which means internet isengakubonisa namanye amathuba angasiza impilo yakho. Angikwazi ukuthi uyaphuza noma uphuza utshwala, but mina I can tell mangikubutha uphuzi azikho izinto ozenzayo ezithi iphambene. Isizathu sokuthi le ndoda ikuthanda because umuntu wesifazane umuhle, unobufazi, uyahlonipha. Izinto ezidingakala kumuntu wesifazane uyiphethe zonke, iyodwa kuphela into oyishoda ngayo ilento abathi independent. So kuhle ukuthi uhloniphe indoda, uphile ngaphansi komthetho wendoda, kodwa unayo into ephathekayo ethi uma indoda ingasakwazi ukufinyelela kumele ifinyelele khona, mina njengomfazi wayo angibe usizo. But right now indoda yakhe yokushiya una wonke lawo qualities, because at the end of the day uzobufana njengomuntu useless, awukwazi ukuyisiza ngalutho empilweni. Mayikhala ukhala kanye nayo. Kule nkulumo angisho ukuthi miyeke, angisho ukuthi shiya umendo, angisho ukuthi ithathe ezinye inqumo ezihlukile kunalezo uyithathile, but modify impilo yakho kule situation okuyona njengamanje. Awuyihluphe ngempilo ephilwa abanye abantu ku social media, babhalele babuze usenamaphupha. I don't think wena wazala unganamaphupha. I don't think kunezinto ezithi wena njengamanje wena konke kwavele kwafa kwaphelela emoyeni ngoba nakho fail matric. Zikhona indlela zokulungisa matric. If awulungisa matric, zikhona indlela zokuyema college uyolungisa lokho sokufisa ukulungisa, uthole leyo course nyana. Izithi course yokwenza inzivu, i-course yokwenza ikhanda, i-course yokwenza lawo makhozi lawo azokuvumela dadewethu, ekuvumela ephinde kuvune ngokumuhle. Yabo leyo buhle ngifuna ukuyi-emphasize ukuthi umuhle. Izinto ziba lula eSouth Africa for umuntu esifazana omuhle. Use social media to your advantage. Bengixolela abantu ngikhuluma ngine-mask ebusweni. Use the social media as i-advantage yakho. Yeka ukugqokiswa kusisi omdala kwamama omdala engazuthi vele useshaya umhlaba. Gqokiswa kwentombazanyana. Gqoka ngendlela ethi wena uyazibona ukuthi usifuna ukuya kuphi kusasa. Indaba ey'ngubo ezinto ezifika emaqakaleni angeze kusize ngalutho. You are only 24, turning 25 very soon, or you are even 23. Angeke ngisho ukuthi disclose iminyaka yakho. But hambi ukuma egate college ubona ingane ena 25 igqoka kanjani. Uma siyabheka le outfit oyigqokile ukuthi wena izokuthatha ikubeke kuphi. Even if khona into ofuna ukuphi ithuba uzokuxhaphazela indlela ogqoke ngayo ecabanga ukuthi uyisiqhaza kanti uhlakaniphile ekhanda. So ngavuma abantu bekwenza isilima ngendlela ubukeka ngakhona. I believe nje wafika grade 12 uyakwazi even ukukhuluma isingisi noma ngathiwa siphelele, but uyakwazi ukukhuluma isingisi. Use social media in advancing yourself. Find ama skills, thola izinto othunge ngathi uyazenza ezikhona on social media. Thenga idatha, even if ubuyele emzini thuphindisele ekhaya, phindele ekhaya unento ukuthi siswami njengamanje ayisekho into ezothi uyangimisa empilweni. Uma umyeni wami ephuma ibheka le eyozama impilo, nama ngiphume ngibhekele siyohlangana phambili. As long as sithandana sibambisana nomyeni wami, akungabikho omunye olahle umunye. But impilo yakhe ibaluleke kakhulu. Ungamoshi impilo yakho dadewethu, uyimoshiswa izimo odlule kuzona. Angeke ngikuxoxele ukuthi ngikhule kanjani, angeke sikuxoxele sikhule kanjani. But konke lokho okuxoxayo kuthina mhlambe kufana nocicane, but inkinga zabantu ayifani, ubhlungu futhi abulingani. Awukwazi ukuqhathanisa ubhlungu. So ubhlungu abhekana nabo nobhlungu abhekana nabo, angeke ngisho ukuthi mina oba ubhlungu abubukhulu, angeke ngisho ukuthi ukukhula kwami kwakunzima ukudlula kwakho. But what I can tell you, impilo esabhekana nayo ebuncaneni bethu, impilo esithi asifisele omunye umuntu.
kodwa namhlanje kukhona esikukhombayo ngoba sasinamaphupho. Ungakuvumeli ukufa kwephupho lakho wena usaphila. Le nkulumo ngiyikhuluma kuwe ngoba umncane. Usazoba na 26, usazoba na 27, 28, 29, 30. Ku-30 useyingane. Ku-35 useyingane. La singathiwa siqala khona, kuthiwa sikhuluma nawe. Uhleli kanje ngihleli phambi kwakho. It's when you are 40 where we saying anike nisize lo mama. Into emnandi ngawe akukhona nokodwa kumoshakele ngawe. Unamazinyo akho umuhluphelele, unamehla amahle, uyidakhe elihle umuhle, even nombukeli uzongifakazela. Hlonipha umyeni wakho, uthanda umyeni wakho. Ungamenzeli into ezibhedayo. Kodwa ubuhle bakho ilona thuluzi lakho. Ayikho into oyifuna empilweni abantu bengakuniki ngenxa zobuhle bakho. Mina ngiyakubuka njengamanje awunamabhadi. Awunazi inkinga. Udinga nje itoho. Lelo toho siswami mawulitholile. Ungalithatha uliphindisele emkhukhwini. Ungalithatha lo toho uliphindisele udakeni. Ube ne mindset yomuntu okhule ephuwa. I-mindset yomuntu okhule ephuwa ilimaza abantu abaningi. Kulabe ngimnabo la phambi kwami. Mhlawumbe uyedwa no matric. No matric siswami akawusebenzisanga. Njoba ngihleli lapha phambi kwakho ngikhuluma nawe. Isikole asisona isizathu esithi ziyekelele. Maningi amathuba. Kodwa i-environment esisuke sikuyona iyasincisha amathuba. Njengoba usulana ke eGoli awungabi le ndawo ohlala kuyona. Vuka ekseni ugeze cofa vaselina wakho ube muhle. Ungene emafonini ubheke ukuthi ungasezakala kuphi. Uhambe uyobheka la kuvela khona amathuba. I'm not saying abantu kwi-podcast angebe kusiza bazokusiza abantu, but maybe kusiza abantu ungayiphilisi ngathi una 40. Kwanami mangifika la ngicathi bengitshe thina ngizokhuluma nomama omdala. And the only thing edinga umuntu osifazana empilweni ubuhle bakhe. Lo baba lo wagijimela wakuthatha, uyakuthatha ngoba umuhle efuna ukudlala ngawe. Umyeni wakho njobe nawe akakwenzela ifavor. Ingoba kwawena uyohlobisa umhlaba wakhe. Akekho umuntu okwenzela ifavor njengamanje. Ubuhle bakho ithuluzi lakho akukho ozokufuna ungakutholi. Kusukela namhlanje akukho ozokufuna ungakutholi ngalobuhle bakho. Uzokuthola konke okufunayo. Certificate siyasibona ekugcineni. Ngibelieve mangithi if amaphupha akho awafila saphila ungavula even a cleaning company using lo moya wakho, using le spirit sakho, using indlela oyiyo. Ungitshela ukuthi angeke ni sizwe ngolunye usuku ukuthi kunosizwe semzimba emkhulu osehamba ngemoto enkulu. Osuke kwi-mentality yokuthi mina ngiyahlupheka. Kill the mentality. Ayikho ingane ezofa kini efela ukuthi yahlupheka. Ayikho ingane ezofa ibula ukuthi igqoke ibheke elilodwa. Kodwa lokho you can only do it more is position right. Right now kwawena uzipositionile. Nizi ingane ezintathu ezihluphekayo. Umuntu nomuntu usespecially sokuthi kwayena la kakhona akabona ukuthi kusasa limthatha limbeka kuphi. Nawe uyingane ushonela uma wakho. So i-mentality yokuthi uyithetha umdala awukho mdala. Kosi sibami ke abangilamayo akekho noyedwa omlamayo wena. Ongilama emhlanje uPinki unangake I think una 32 31. Ulisa I don't know mhlambe nawe na 30. Usam mhlambe na 27. Akekho omlama Kosi sibami. Uyingane ingane edinga ukukhunjuza ukuthi uyingane sibani bani. Yeka lempilo lokufuna ukuba responsible kwawena udinga ukunakekelwa. Ngoba uhlakaniphile sebenzisa lethuba ukuthi uyinakekele wena. Uma isimo sivumo uyophindela emuva usezingane zakwenu. Izingane zakho esencane. Use this opportunity singangena esikoleni ukuthi namhla zingena esikoleni. Ukuthiwa kambe igama lakho
Umbali it's it une salon. Umbali it's it une khishi. Umbali it's it washela abantu. Une company washela abantu impahla. Ewashela abantu ocarpet. Umbali it's ida une company cleanela abantu. Zonke lezo zinto lezo izinto ezistandard. Ongas achieve mbali uzachievisa ubuhle bakho. Ngokuba uyafisa kwenzeka akukho ongaqala kuzona zonke lezinto ezingibalile zikuhlule. But if uza nomqondo kube domestic worker uthi nombani othi angibe domestic uyohamba uyodlala intanga yenu oyinesi somewhere odokotela somewhere akuxhaphaza ekumoshela isikhathi. Umhlaba esesiphila kona umhlaba manje othi i-internet isivumela abantu abaningi ukuthi bebe namathuba mbali. So angikuvumeleke mina ukuthi uziyekelele ngalolu hlobo. Kusona sonke isitolo sixoxele ngesizwile. Kubona bonke ubuhlungu ukhulume ngalo bonke ubuzwile. But musu kuziyekelela. Angingathi mina ngumfana ngithi mangibona uhamba nentombazane ena 30 njengoba uneminyaka less than 25 ngishele yona ngiyeka wena. Ukuthi ukanela kusho ukuthi ungashelwa. Ukuthi ukanela kusho ukuthi awusekho muhle. Go back and check ukuthi ingane umbali oyifisana kukho konke ukufisa even if uthiwa ufisa ukudrive ibhano imbali usenga drive. Use support umyeni wakho, use uthando lomyeni wakho, use the structure somyeni wakho sifike umyeni wakho ekutheni uactivate ukhule. Kuyona yonke lenkulumo angisho ukuthi miyeke. Mina ngiyakholelwa kakhulu emshadweni, ngiyakholelwa kakhulu kwifamily. So nami ngingakujabulela ukuthi umuntu akhulume kanje kumakoti wami as long ungamxhaphazi. So ungayiyekeleli siswami. Inkulumo yakho ithi njobula kwi-podcast udinga umuntu ongakupha umsebenzi ongakusiza ngamathuba emisebenzi. Ongakusiza nongabe yiluphi ithuba engathwala yaqhamuka ekutheni ukwazi ukunakela wena unakela izingane. Sengithi mina mawuthola ke lo msebenzi swami khulisa wena. Cause kunalezi izingane ezizokudinga nazo usemkhulisa wena. Kulolo toho ozolithola akufocus kuwena. Sibone ukuthi kuyophelela kuphi. So ungashiya inamba yakho. Okay. Inamba yami ithi 063 75 88 526. Iphinde futhi 063 75 88 526. Siyabonga kakhulu khona mhlawumbe lokugcina ubufisa ukulusho ikhona inkulumo mhlawumbe ufuna ukuyi-add kule nkulumo engiqeda ukuyikhuluma. Okay okugcina nje sengivalelisa ngizoqala ngibonge ukuthola ithuba lokuthi ngifike kule podcast nangona isimo sakho ubhutwazi sika nje futhi bengithemba ukuthi ngizogcina ngifikelele after ungibhalelile ukuthi kade u-involve kwi-hijacking. So ngivane ngaphelelwa nayilelo themba ukuthi ukuba ngisazokhona ukuthi ngifinyelele kodwa ayike ngiyabonga ukuthi ngigcine ngifikile. Engizoku emphasize kakhulu ukuthi ababukeli bengisize ngokuthi ngithole itoho nje even it takes ukuthi umuntu uzothi ngizomnika itoho manje anginankinga even angathi awuzukhona ngisho kuye ekhaya since ku December anginankinga as long ngizobe ngazi ukuthi ngihlaleleni. Ngizocela ukuthi ababukeli bangisize lapho like lesicelo lesi esinye futhi engizosicela like kunzima ukuthi usicele because vele kube ngazathi mhlambe hayi lo uyagazi uyamarketa okwenzani. Ngizocela futhi ukuthi umbukeli ongakhona ukuthi angisize ukuthi ngikhona ukuthi since nje ke ngisho ukuthi bengilokhane ngiboleke izimali zabantu. Oh yes. Ungangisiza ukuthi ngikwazi ukuthi ngibhadale lezo imali zabantu because imali like abantu abazathini umashonesi abantu abakanjalo so isimo bhekana sesakuthatha sakubeka even to a point nomashonesi because nginale yanto ukuthi
ngizathini ngilo muntu ongafuna ukuthi anginayo mayicela into ukuthi angikwazi ukuthi ngithi anginayo gcine sengiyoboleka. So lo bashonisa abakhona ngapha eGoli basekhaya ilabo like ukuthi bazothina ukuthi kuyadlalwa imali ezosihlukanisa December. So kuyimanje nje ngikuleyo nkinga nje ukuthi angazi ngokuthi like ubona ukuthi lokhana uthi hayi kuzohlangana vele ngizamaketha awusengaze ngingaqashwa ngizokhona ukuthi ngihlanganise ngibuyisele kwangenzeka ke. So bengizocela ke. So imali noyikoleta kulabantu mase yonke ihlangana. I think it's mangithi nje ngiyayibala seyonke ingaba yi15,000. Abantu abahlukahlukene, right? Abantu abayi2, which means iyakhula. Imali ikhula. Mhlawumbe imali uyithathile uthathe emalini kubona? Mhlawumbe kwakuyi8. Ukuthi ke phela ke abomashonisa basemakhaya abafani nabomashonisa basedroveni. La eGoli khona nomashonisa osukwangena kuyena? Angazi la eGoli. Yinde isikwenza ukuthi ungene komashonisa ekhaya. Mhlawumbe ubukele ukuze ucaciseleke. Kuke kwaba khona incidents la bekukade kuzo ngoJune. Bekade kuzo ngizathini ngazi noma kuthiwa abantu baze understand engakithi kuthiwa umkhululo kanye ugezo. Bekade kugezo ubabami ngaleso sikhathi. So mayigezwa bengimele ukuthi nami mhlawumbe kube nginalento ukuthi nami mele khona something engizokwazi ukuthi ngicontribute ngako. Even nalapho nazo lezi ingane ziyasho ukuthi sisi since kuzaba nalento ekhaya siyobe sigqoyeni. Siyobe sikanjani like ngazama ukuthi ngimkhaphe. So bekumsebenzi kababa wakho ukugeza ubaba wakho. Kodwa bekugeza ubaba kodwa ke bakhonile ke abo anti bami ke benza kokunye like khona wangifonela wathi since kuzokwenziwa into kababa wakho wena uzokwenza ini. Khona waze wangifonela wathi since kuzokwenza into kababa wakho umele uthathe kule mali yalabantwana abakini obaholelayo like nganga-understand ukuthi kanti imali yegrant sekwaba imalini. I get you. Umele uthathe leyo mali yegrant uthengele ubaba wakho impahla ozothi mayiqeda kugezwa azigqoke. Like nalapho ngavele ngaba lost nganga like banalento ukuthi mamane bengibalela ngale mali yegrant ekubeni yona le mali yegrant iyona ephinde isize bona labantwana and akusiyo ukuthi imali ethini imadlana nje. Yeah, understand. So ikweletu zasuka because kokuzoba nomsebenzi kababa wakho kuzogeza ubaba wakho. Wahlanganisa lapho na ufuna ukucontribute ukuthi ukwazi nengane uyigqoke ekhaya. Then yasikhula imali till today. Asike siqale kutheni mhlawumbe asike sithi sibone ukuthi khona into okusiza ngomsebenzi makuthi khona umuntu okwaziyo mhlawumbe ukukunceda kule simo sesikweletu bazokuthinta sibone siphuma kanjani. But I believe ukuthi khona abantu abazokusiza seswami bazokufuna ukuhlukahlukana kwabo. But into ebaleka kakhulu musu ukuzikhohlwa wena uzilibele uzikhohliwe mangathi uzikhohliwe like you don't exist kuwe like that's why nami ngithe ake ngisukume mhlawumbe ngifuna usizo because nami ngiyabona ukuthi angisenandaba. Angisenandaba kwayinami sengiyaphila nje ngoba ngiyaphefumula. Anginandaba ngisho ngabona into edropeni ngithi yazi mhlawumbe ngihamba nomuntu athi yazi yandle le yanto ngiyayihalela ngizoyithenga mina ngiba nale yanto ukuthi hayi vele ayisangifanele into hayi sangifanele ngizoyenzani. Like nginale yanto ukuthi ngingaqoka into ekanje ekubeni ingane zasekhaya zizinje zikulesimo ezizona to the point ukuthi bazivathi sisi like yazi ngihalela kade ngibona ubani evele down ngihalela like athi ngihalela ama-chips sasiwagcineni nje ama-chips. Into esimple uvela ubona ukuthi hayi sekuwukuthi nje makukhona ukuthi badle endlini kuphelile. No, leso simo semncane kakhulu ukuphila ngaphansi kwaleso simo dadewethu. Siyabonga nje ukuthi ufike. Nami sengithanda ukukhathala. Sengihlala isikhathi eside. Nomlomo usukhathele because ngilimale emlonyeni ngalimala ngapha esihlathini so inhlungu ziyaqaqamba but nje siyabonga ukuthi ufike. Siyathembisa ukuthi khona okumele kwenzeke. Siyabonga kakhulu nisale kahle babukile emakhaya.
Siyabonga.